Sanibonani emakhaya kusayimina uMakhosi uPhindlozi lo noma uPhindlozi Khambule. Ngiyathemba ukuthi ngine kahle kunyakeni omusha sesiphumele ku2020 sesiku2021 manje noma ku2021 makube unyaka omuhle lona ozoqala nezinto ezintsha empilweni zethu ongazange ukwazi ukuba nakho ngonyaka odlule ungazange ukwazi ukachieve ngonyaka odlule isakhona ithuba nana kulonyaka nokuthi ungaqala uzakhele okusha futhi kulonyaka lo. Ngithangibikele nje bonke abalandeli bami ama-clients ami nabafisa ukusebenzisana nami nabangifisela okuhle futhi kahle kahle kisisho kanjani kusawumina uPhindlozi lona uNkulunkulu sasigcinile amathongo namadlozi onke ethu sasigcinile futhi. Ngithi nje futhi kunyaka ku2021 noma ku2021 sikhupha ngenye ilinye izinga masikhupha ngevolume enje ethi #2021 konke kuzofezeka ngedlozi. So ngiyacela ukuthi kulonyaka lo ongazange uzube nakho ngonyaka odlule ungabe usabheka ukuthi uzange ukachieve ukuthi qala ke manje bakuqala unyaka uhambe ufuna umsebenzi uhambe uapply ayikho into ozovela izifikele nje kuwena. Phuma hamba ufuna umsebenzi phuma hamba ukhuluma nabantu abathize ukuze into yakho iyenzeke ngeke uthi uzuye enyangeni ngecathi inyanga izovela ikwenzele nje izinto zenze ngomlimi kepha hamba enyangeni ucela izinto zokuhlambuluka izinto zokudonsa inhlanhla ebese naphinde futhi uyaphuma ufuna umsebenzi. Izinto zibake siqaqeke kulonyaka sithola imisebenzi sisakhela abazali imizi siwondla amakhaya ethu senze izinto ezinhle ziye phambili. Ngiyafisa futhi ukuthi unyaka kuphela ugoqa unyaka kukhona okuncane onakho kuphethe ngesandla ukuthi ngikwazi ukachieve into ukuthi 2021 lo nyaka lo ipandemic isakhona bakwethu safanele siwasebenzisa ama-mask siwafaka ama-mask sisebenzisa ama-sanitizers ethu sikhiphe distance of 1.5 meters njengoba hlezi esho kumini ngoba le corona isanzima kakhulu iyabhebhetheka ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela ukuthi ke nginazi futhi nama-video edlahleze siwenze sifundisa ngawo sizoqala siwenze kodwa hayi kwamanje. Emakhosini siyazivule namhlanje sivula from 9 to 8 ebusuku. If ufuna ukuxhumana nami uzothola inamba mizobe ibhaliwe lapha phansi. If ufuna ukwenza appointment sebenza nge-appointment noma ukuthi uqhamuka kuphi sathi sikwazi ukuthi sikusize. Mina Makhosi uPhindlozi ke lo umsamathele isincane. Makhosi.